IGcokamelisha umfoka amanqele fophosa wonyathi sibingelela mfethu sikwamukela Ukhozi na FM sawubona yebo sikhona njani kodwa hawu sinjengosheleni mfethu siyaphila yebo nawe dadewethu bingelela njani siyakwemukela mfethu hayi sikhona ngicela ngithathe iqulu ukuthi kwenzakalani namhlanje mfethu indaba inkulu sikhuluma ngeMother of all MASKANDI festival lapha ngomhla ka6 kuApril 2024 lapha na ngePeople's Park Moses Mabhida kanike nawe siyakubona ukhona ekhangisweni zakhona kuyasho ukuthi impela uzoba ukhona ushaya ingoma estage ungaphawula uthini mfethu cha umuntu akaqala angikhalele njengomuntu onohlonzo omkhulu kubalekile ukuthi qala umuntu angikhalele nje kunjani obokwenzekile ukuthi bafethu phephisana silibele sonke ebese ngiphinde ngizongena lapha kule ndaba oyichazayo cha inkulu indaba impela People's Park umcimbi lona engicabanga ukuthi ngiyibona nensizwa lapha na uEric Mfowangolo lensizwa lani nomlando omuhle kakhulu eyintweni ethinta kakhulu MASKANDI izoyikhumbula lapha kumahewu kudala kusekhona ubhuti umtshengiseni lokho ebamba lapho nje nithi nje noma kanjani ngiyathembisa ukuthi ngizobe ngikhona futhi ngizokwenza into yamehlo nje kanjalo mfethu abanandeli bakho bangalindelani siyazi ukuthi izobe zikhona inkumbi ama Red Nation efike ngenkani yini abangayilindela mfethu empeleni angiyona insizwa eyayikhanda ihaba uyabona kodwa ngiyazi futhi ngiyaqinisekisa ukuthi noma kanjani mase ngifikile bafowethu kuba mnandi kakhulu ngoba ayikho into engihlonipha njengomsebenzi wase stage lezi insuku niyazi ukuthi ke ngomuntu onogazi ngiyinkosi yoMaskandi ke naphuma uyabona so njengoba ngiyinkosi yoMaskandi ke naphuma nje ngiyaqinisekisa uma ngifika kubantu ukuthi lolo gazi nothanda abangithanda ngala limoshi kunalokho ngandisa abantu abangithandayo more akuyezwakala mfethu ngiyazi amathikithi akhona ezitolo ayatholakala njengamanje abantu bafisa ukuza kulo mcimbi kubaleke ngani abalandeli baye bafuna amathikithi kusenesikhathi imkhaya bangalindi ukuthi isikhathi size sihambe ngoba bangahle bathelwa ngamathonsi abanje ungathini mfethu kubaleke kakhulu umkhaya nanokuthi ngizwile kuthiwa kunomncintiswano okhona ukwenzela nje insizwa ukuthi phela kungasale nje yabo sekuthuleka umncintiswano lapha kuyavota iziyavotela insizwa ngicine eqhokela ugatsheni umkhaya wami lapho Phongolo nalapho ngicabanga ukuthi abantu bengaqinisa kakhulu ngoba kuyingxanya lokho bephinde futhi abantu beqinisekisa ukuthi bathenga amathikithi ngoba noma kanjani impela umshovu enkani kwaba nenkani indaba ephika kambatha uyobe khona okwamashanda umfana ngibona insizwa zingena ziphethe into ethize lapha yini lena sichazele mfethu mfowethu kuyinto esingesingabazi ukuthi emlandweni kaMthandeni SK emlandweni weGcokamelisha Ukhozi luyingxenye enkulu ekutheni uMthandeni abe yilento ayona namhlanje uzokhumbula ukuthi kunengoma lapha eParis ingoma eqophe umlando ngisho lasemazweni angaphandle naphesheya kwelwandle lokho ngikubuke mina ngahlehla ngangena Ukhozini ngathola ukuthi Ukhozi idlale iphindima na lidlala indima kanjena mina ngitop 20 lapho Ukhozini okuyinto yokuqala emlandweni ukuthi kube khona uMaskandi ingoma kaMaskandi ingena kwi-top 20 top 20 ngangashaya ngisho nombolo wami top 20 Ukhozi lokho ngicabanga ukuthi bekuyingxenye noma bekungelekelela ekutheni nabantu bedlala lengoma izishayo 16 million views ikhuphuke njalo njalo ngibe sengibuka ukuthi ayi uyabona ngabe ngenza iphutha uma sengithola ithuba lokuthi ngize namhlanje Ukhozini nginganiphatheli isipho esikhulu kangaka seplatinum iplatinum ke lena ke isho ukuthi ke ngempela iParis iseqophelweni phezulu eyomsakazo lo iphethe izosala emsakazweni izosala nje emsakazweni ngokwesifiso sami ngesifiso sami ngoba bafowethu lapha angifuni ukuthi nginincintshe lapho bayingxenye yomlando ngifisa nje lapha emsakazweni ukuthi inameko lapha eduze ngoba kubhodloza idlala kodwa ngene amaqhawe nje Ukhozi ethi bayingena nje umuntu bese bonda nansi iplatinum kwawenze njalo inhle yenze njalo yaphuma unombolo wami kwi-top 20 Ukhozi FM iyaqopha nje umlando ngiyafisa abafowethu ukuthi ngoba senginikile nje kuyisipho sekunini ukuthi ni discussa kanjani abantu bebumbane kuMaskandi ngoba mhlawumbe abantu abaningi bengazona ingane sebebonile ukuthi nginokukhula khula nje into eningi indlela engenza ngayo izinto nani bafowethu ngoba ongapheli kuyahlola njengamanje isikhathi sama competition okungcofana nokuchukuluzana asisekho into esikhona njengamanje sekuthi ushaya ingoma kujabula abantu nokuthi sengivikela umlando kaMthandeni ukuthi nasesizukulwane lesiyofika ngelinye langa sifice uMthandeni oclean wakwaba ingane naye wachitha ishebo kwale kodwa wathi masekhula wasekhulela indoda ngoba umuntu sengagana noma yini uyabona awusuka nazo ke so ke bafowethu okunye ke bafowethu ke
nokuthi ukhozi silithande bafowethu ngiyaqhuquzela kakhulu lapha kuma social media nokuthi ke bafowethu ukhozi sibuye sikhumbulela udala ukhozi udala bafowethu ukhozi umuntu omdala ke ubuya suzengana kubona sekuhleke ingane ngakho sekhona into eshwe asikunyukile ugogo so bafowethu nje bokuningi bafowethu asihloniphe ukhozi bafowethu sazi ukuthi ludala umuntu omdala usuzengana ke ekhaya siyabonga Fethu kulungile siyabonga kakhulu. All right, kanti lo hlelo bothulela ngelokuthi ezinhle ngabe Mother of All Maskandi Festival okuyindumezile yomcimbi umculo kaMaskandi. Ukwazi kabanzi ngawo vakashela amakhasi einkundla zokuxhumana Mother of All Maskandi Festival. Kuzona zonke ke inkundla zokuxhumana. Njengamanje imzuzu ingamashumi 22 ngaphambi kwehora le 12. Wayitsizwa ngakithi ake siqhubeke ngibona